Abantu abaningi bakholelwa ukuthi ngoba saya esikoleni siyifundiswa, siyakwazi ukubhala, siyakwazi ukufunda, siney'tifiketi, sinama-degree, lokho sekwanele. Kanti-ke ake siy'fakele iy'buko le ndaba. Imfundo iwumnxumo, phecelezi lokhu okubizwa nge-pacifier, inkohliso le efakwe ey'nganeni khona zizoyeka ukukhala, zicabange ukuthi khona ezikuncelayo kanti cha, inkohliso nje. Imfundo yesimanje, modern education, yenzela ukuthi abantu nje ibenze behlezi be-calm esikhundleni sokuthi bevuke. Iyabalalisa engabe iyabavusa. Umnxumo-ke siyawazi ukuthi ugcina ingane ithule, ayenzi ingane ukuthi ibe strong umnxumo. Umnxumo lo awuyifundisi ingane ukuthi ihambe nokuthi kuhanjwa kanjani. Iyenza nje ukuthi ingane iyeke ukukhala uma ngabe ikhala. Lokhu-ke kuyimphumela yemfundo-ke kithina sabantu abadala esikhathini sanamhlanje. Kusenza sithule, kwenza silalele yonke into, sibe obedient, kuzenze engazuthi siphephile, si-safe, kanti akusenzi ukuthi sivuke emaqandeni. Esikhundleni sokuba imfundo ifundise abantu ukuthi bacabange kanjani, imfundo ifundisa abantu ukuthi bacabangeni. Iy'ngane y'fundiswa ukuthi lokhu kulungile, lokhu akulungile. Lokhu kuyimpumelelo, lokhu akuyona impumelelo. Lokhu ku-normal, lokhu akukho normal. Emva kwesikhathi-ke abantu bayayeka ukubuza, bayayeka-ke uku-explore-ra, bayeke ukulalela lokhu okuwumuzwa wangaphakathi nezwi elikhuluma nomuntu nomuntu. Baqale ukuphila impilo yabo ngezinto nemibono abayiboleke kwezinye iy'ndawo nakwezinye izizwe ukuze bekwazi ukuqonda. Lokhu okuyimfundo yangempela kufanele ngabe kuyamsiza umuntu azithole ukuthi ungubani, hhayi ukuthi nje ancele ulwazi kuphela. Ngaphandle-ke kolwazi, abantu abalutholayo abatholi ubuhlakani ngoba siyazi ubuhlakani kuwukwenza lokhu othi wena uyakwazi. Abantu banolwazi nje kodwa abanabo ubuhlakani. Lokhu okuyingxenye ekhumbulayo, imemori banayo kodwa i-intelligence ayikho. Bayalalela abakhulu. Ungakwazi ukubhekana nencwadi enkulu ewusomqulu wasesikoleni ukhumbule yonke into ebhalwe phakathi, kodwa ngeke uzazi ukuthi ubani. Uyawaphasa ama-exam kodwa awukwazi ukuqonda ukuthi yini eyenza ukuthi ube nokwesaba. Uba nayo i-degree impela, iziqu zakho, iy'tifiketi, kodwa awuzazi ukuthi uzeleni la emhlabeni. Abantu-ke ba-depressed, abanalutho, iy'gobhozi ngaphakathi. Noma ngabe kuthiwa umuntu uphumelele ngokwe-expectation yabantu basemphakathini, abantu banama-career, abantu banemindeni, abantu bafundile, banama-PhD, kodwa ngaphakathi balahlekile. Kungani-ke kwenzeka lokhu? Yingoba abazange beze befundiswe ukuthi baphila kanjani la kule ndawo esiphila kuyo. Abafundiswanga ukuthi baziqonde ukuthi bangobani. Imfundo-ke iqeqesha lokhu okuyingxenye yomuntu esiyibiza nge-persona. I-persona yile nto eyi-mask oyigqokayo ukuze ufithe xaxa emphakathini. Kanti-ke indima esiyidlalayo iyona le ekuba yi-persona. Uyibiza ngomfundi, uyibiza ngomsebenzi, isigqila, ubize ngomzali, uyibize ngesakhamuzi. Imfundo-ke isifundisa ukuthi siphile kanjani emphakathini ngokwendlela abafuna siphile ngayo. Basifundisa ukuthi sikhulume kanjani, siphefome kanjani. Kodwa lokho akusifundisi lutho nje olujulile. Alusifundisi ukuthi sibhekana kanjani nokwesaba esiba nakho ngaphakathi esikuzwa singawo sodwa. Akusifundisi lokho okuyimfundo ukuthi sidila kanjani noma sibhekana kanjani nokucasuka, ukuthi siqonda kanjani lezi zinto eziyizikhahlamezi esazithola sisakhula siyibiza phecelezi i-trauma. Akusifundisi ukuthi siyihlanganisa kanjani le ngxenye yethu esiyibiza nge-shadow, ithunzi lomuntu eliphila kumuntu nomuntu. Alisifundisanga ukuthi silalele umuzwa wangaphakathi phecelezi intuition, nokuthi siyithatha kanjani-ke iy'fundo kulezi zinto ezidlula kuzo esiyibiza nge-suffering. Njengoba sikhula sibe nama-manners, sibe nemisebenzi emihle, ubugqila obuhle,
kodwa ngaphakathi i-awareness yethu noma ukuzazi, awu kuhlwempu ngani zakwethu, noma sihola ama-1,000. Yikho-ke imfundo iyinkohliso, igcina abantu bebhizi nje ngama-homework, ngama-exam, ngama-deadline, ngama-career, ngey'kweletu, ngamasheduli. Abantu abaze babuza ukuthi ngubani okwangempela. Yini ngifila engazuthi ngiy'gubhu ezingaphakathi ngi-empty. Yindaba kunezinto engiy'cindezelayo. Abaye babuze ukuthi kungani ngesaba. Esikhundleni salokho, abantu bathola izinto nje ezizobalibazisa okwesikhashana. Kanti imfundo iphinde yenze abantu becabange ngendlela eyodwa, lento esibiza nge-crowd thinking. Uma umuntu efundisiwe i-idea eyodwa efanayo kanye nabanye, bathola ama-values afanayo. Yonke into abathi bayichaza njengempumelelo kuba yinto efanayo. Abantu-ke ngokwekusebenza kwengqondo bayafana. Basaba ukwehluka, basaba ukucabanga ngendlela ehlukile, basaba ukubuza imibuzo ejulile. Kanti lokhu-ke kuyingozi ey'ngane zakwethu ngoba awukhuli uma ngabe ungahlangabezani nalezi zinto zokubuza imibuzo ejulile, ucabange ngokuhlukile, ube umuntu ohlukile. Ukukhula-ke kufuna ukuthi ubhekane ngqo ne-conflict le ezokwenza ukuthi ulwe nendlela endala yokucabanga. Ukukhula kwenza ukuthi kube nale nxushunxushu eyenzekalayo kuwe ngaphakathi. Kodwa-ke le system esiphila kuyo iyenza ukuthi abantu abahlezi bevumelana, bevuma yonke into eyenziwayo, bephindaphinda, be-comply-a, kube yibona aba-reward-wayo. Yikho abantu behola benama-position o-level 14 ku-government. Abantu-ke baba nolwazi kodwa bengabi nabo ubuhlakani. Yebo impela bayazi kodwa abashintshi. Kanti-ke indawo-ke enabantu abanjalo abafundile abayiy'fundiswa kuba abantu abalele isikhathi esiningi, nokwenza ukuthi kube lula ukubalawula. Ngoba uma uzazi wena ukuthi ubani nomqondo wakho, ungazazi ukuthi ubani wena, omunye umuntu uzosebenzisa lokho kungazazi kwakho akusize ukuthi akuqondisele lo mqondo wakho kube uyena akawulawulayo. Uma ungenazo izinto oy'mele wena nama-values akho, omunye umuntu uzokunikeza awakhe ama-values. Uma ungaziqondi wena kanye nokwesaba kwakho, omunye umuntu uzosebenzisa lokho ukuze akulawule. Lokhu okuwukuzazi wena okwangempela kubalulekile kunolwazi lolu esiluthola kwiy'khungo zokufunda. Lokhu esikuthola okuwulwazi emakolishi, emayunivesithi akubalulekile kunokuzazi wena. Uma ungazazi konke okufundayo kuzoba nje yinto ephelelayo. Ulwazi lwangempela kufanele kwenze lezi zinto ey'ntathu. Okokuqala, kufanele lukufundise ukucabanga, hhayi ukuthi ulokhu wena ukhumbula iy'mpendulo. Liku-train-e, likuqeqeshe ukuthi ubuze imibuzo, hhayi ukuphendula. Okwesibili, imfundo kufanele ukuthi ikufundise ngemizwa yakho ne-emotional intelligence. Ukuthi uyiqonda kanjani intukuthelo, ukwesaba, umona, iy'fiso kanye novalo. Okwesithathu, imfundiso kufanele ikufundise ukuthi yindaba siphila, yindaba sihlupheka, yindaba siphupha, yindaba sinombuzo wangaphakathi wokufuna ukuthi sizeleni la. Ngaphandle kwalezi zinto, hhayi imfundo iba nje yinto, yithuluzi elingenamsebenzi. Abantu bayafunda ukuthi yenziwa kanjani imali kodwa bacebile, abazi nanokuthi kuphilwa kanjani. Bayafunda ukuthi baqhudelane, abafunda ukuthi baphephe baphinde baziphilise ngaphakathi. Bayafunda ukuthi balandele yonke imithetho ebekiwe uhulumeni ne-system, kodwa abafunda ukuthi balalele inner soul, ububona bangempela. Lokhu-ke okuyimfundo uma kungafaki izinto ey'phathelene ney'ngaphakathi lomuntu, kukhiqiza nje lokhu okwabantu aba-one-sided. Abantu abanamandla kuyinto ey'catshangiwe kwi-logic, kodwa ngaphakathi kwimizwa abanalutho. Abanamandla makuze kumthetho, kodwa makuza kubuhlakani abanalutho. Banamandla makuza kwi-theory, kodwa uma kuza ekuqondeni abanalutho. Lokhu-ke kuyi-imbalance eyenza abantu begcine sebengene shi ey'dakamizweni, bengene shi ekubeni abantu nenhliziyo engenalutho, kanti kunenxushunxushu ngaphakathi kwabo. Sithi imfundiso iyi-pacifier ngoba it only soothes i-society, ayibakhulisi. I-pacifier le, inkohliso, yenza abantu nje besebenze bengebona abantu abaphelele.
yenze i-system iqhubeke isebenze. Kodwa ayibavusa abantu. Asisho ukuthi yekani ukufunda. Sithe ninga-confuse isikole nokuvuka. Imfundo yangempela ukufunda umqondo wakho, ukufunda u-shadow self wakho, iy'thungo, ukufunda amaphethini empilweni yakho uphume kiwo, ukufunda ingxenye yakho ebizwa nge-unconscious self, ukufunda imizwa yakho, ukufunda ukwesaba, ukufunda iy'phiwo zakho. Ngenxa-ke yokuthi-ke uzofinyelela ekuzazini ukuthi ubani, kuzoba nzima ukuthi-ke ulawuleke noma baku-manipulate ngoba mawuzazi uqine uyitshe, umile kulolu lwazi lakho awulawuleki. Yikho-ke ulwazi lomuntu self kuyilona oluyingozi kulelu system lolawulo esiphila ngaphansi kwayo. Yikho endulo iy'mfundiso zazithi zazi wena, hhayi ukuthi phasi i-exam. Asimelene nemfundo kodwa simelene nokuba unconscious okulethwa yimfundo. Kufanele sazi ukuthi imfundo kufanele yenze umuntu aphelele, angabi nje umuntu o-useful kuphela. Kungabe sifundile noma sifakwe inkohliso kwangempela igcwele umlomo? Kungabe siqeqeshiwe ukuthi siphila kanjani noma siqeqeshwe ngokuthi si-function-e nje okosuku nosuku? Kungabe siyafunda ngomhlaba nezwe esiphila kilo noma siyazikhohlwa? Kuyingozi-ke lokhu ngenzakethu ukuthi sikushaye indiva. Nokuswela ulwazi-ke ngey'nto ey'ningi ngokubaluleka kwazo kuzofanele ukuthi siphume kikho sifunde. Nayi i-graduate yaselokishini eSoweto nakoMlazi ithola i-degree, umndeni uya-celebrate-a, umphakathi uyayibongela, hawu usuzisifundiswa manje. Kodwa ngaphakathi yena umuntu uzizwa nje ene-confusion, u-disconnected futhi nje uyicasuyele le system ngoba phela manje usey'fundile. Then what? Befundiswa nje ukuphasa ama-exam, hhayi ukuthi bebe nemfundo yangempela. Abafundiswanga ukuziqonda ukuthi bangobani nokudila nako lokhu kuphoxeka okuza nokuthi manje usunayo i-degree kodwa umsebenzi awuwutholi. Awukwazi ukuthola ngisho i-meaning yempilo yakho, awukwazi ukubhekana nokwesaba ifiye, awukwazi ukuthi ubone i-purpose yakho. Ngenxa yalokho-ke uyahlala nayo i-qualification yakho, ube umuntu nje oyigobhozi ngaphakathi. Lokhu-ke kusho ukuthi you were trained uku-survive-a kwe-system, hhayi ukuthi ube umuntu ophelele. Lokho-ke umnxumo wey'ngane zakwethu. Uhulumeni nomsebenzi wakhe o-settled. Abantu bathola imisebenzi komasipala noma kuma-department-i, bahole kahle nama-medical aid ne-pension kube nje yaya. Bayasho ukuthi hhayi yabona-ke manje ngisothedi-ke manje, ngifike la kufikwa khona nophezayo. Kodwa impilo yabo ngetekisi, uye e-ofisi, uye ekhaya, ubukele i-TV, ulale, uphindaphinde. Ababuzi ukuthi kungani yini into engikholelwa kuyo, yini into ejulile ngobizo lami. Abekho, ababona abantu abangajabule but they are not awake, abavukile. Sebevele nje baba yizinto ezi-functional kodwa ezingekho conscious. Imfundo-ke isinikeza i-role, ayisinikezi lokho kuyi-soul. Nangu uthisha ufundisa esikoleni kodwa uzizwa efile ngaphakathi. Uthisha uqeqeshiwe ukulandela i-KEPS, ama-lesson plan, ama-assessment ne-curriculum. Kodwa akekho umuntu owaqeqesha uthisha ukuthi a-understand-e ukujula kokucabanga kwey'ngane, ukuthi abhekane kanjani ne-trauma nokudila-ke ne-frustration ebhekene naye. Laduma kanye neminingi nje. Bayafundisa nje i-content kodwa abavukile. Badlulisa ulwazi nje i-information kodwa hhayi ubuhlakani. Siyaxwayiswa-ke la y'ngane zakwethu uma kuza kwimfundo edlulisa ulwazi, ekhiqiza abantu abangekho conscious from one generation to the next ukuthi ake sikhawule manje sekwanele phela. Nangu umfundisi owazi iBhayibheli kodwa yena akazazi. Umfundisi uhamba impela eyofunda i-theology, azi iBhayibheli, azi ukuthi ushumayela kanjani. Kodwa akekho umuntu ofundisa yena ukuthi ubhekana kanjani nalento ebizwa nge-ego. Akakwazi ukubhekana nalezi zimo ezimahlulayo zokuthi uzegcina elala nabazalwane. Akakwazi ukufundiswa ngokucasuka kwakhe nokwesaba kanye no-shadow self. Utshela ukuthi ufundisa abantu ukukhanya, uyisa abantu ekukhanyeni kodwa obakhe ukukhanya
buhlele bumnyameni. Lokhu-ke kuyingozi ngoba uma sishaya indiva lokhu esikubiza ngo-shadow self, ithunzi elikhona emuntwini nomuntwini singakwazi ukulihlanganisa nempilo yethu e-conscious, lokho kwenza ukuthi sibe distractive ngolona hlobo. Isonto liba indawo yama-morals ngaphandle, kodwa ngaphakathi abantu bane-conflict, kunenxushunxushu nodweshu olukhona. Yimfundo-ke loyo. Nangu umuntu osebenza kwi-corporate oyi-professional esendlini. Loyo muntu usebenza kwi-finance or law firm, ugqoka kahle, ukhuluma kahle, uhola kahle. Ayi bathi mina, I worked hard for this life. Ngisebenze kanzima for le mpilo. Kodwa ngaphakathi banamba. Bazigcisha utshwala, amaphathi, i-status, ukuhamba uyothenga njalo kanye no-social media. Ngobani na? Ngoba imfundo ibafundisa ukuthi bakhompitha kanjani, baphefoma kanjani, balalela kanjani. Abafundiswanga ukuthi bazizwa kanjani, nokuthi babheke impilo yabo nokuthi baziphilise. Uma umuntu-ke e-satisfied ngephepha, ngaphakathi uyalamba. Imfundo eyakhayo yakha abasebenzi, ama-professionals, nama-citizens, nama-taxpayers. Imfundo-ke leyo yakhele ezogqila, ayikhandanga abantu abaphelele. Sikholelwa ukuthi imfundo yangempela kufanele isize umuntu ukuthi aziqonde ubuyena abangaphakathi, azibone ukuthi ungubani njengoba ekhona kule dimension. Umncumo-ke wenza ukuthi abantu bengafuni nanokulwa. Umuntu nje ofaka umncumo emlomeni akabuzi lutho, akanakho nje okunye okuseceleni akakubhekile, akabheki ngisho nakuye ngaphakathi. Babonga nje lokho ukuthi hhayi siyabhilonga la, babonga ukuthi nje ba-include-iwe, babonga ukuthi baqashiwe. Ingozi-ke ngalokhu, umphakathi wethu ofundile, owayefundiswa owabantu abalele, abalula ukuthi balawulwe, bamanipulate-we, bahlukaniswe, bakwazi ukudistract-a. Vuka emaqandeni mntomnyama.